Khumalo ngalesikhathi esikusona ngizothi ubaba uNkulunkulu ufunyanise usizo impela lesikhathi seyinhlupheko ngizothi bamkhumalo nangalesikhathi ngizocela ubalekele emboshongweni onamandla okuyiwona ozolandeka kuwona ukuthi ubaba uNkulunkulu ahlale nawe ngizothi emndenini uwonke ubaba uNkulunkulu lokho akwenzile akwekwenzanga ngephutha kepha besebonile ukuthi esakhe isitsha kumele ukuthi asihlithe lithi iBhayibheli lami ethi enobhala kahle ethi abangcwele bayahlitha nangalesikhathi mamkhumalo othandiweyo wakho uhlithiwe ngoba ubaba uNkulunkulu uyabazi abakhe abadingayo ngesikhathi sakhe ufunyanisa ewusizo impela ubona abahluphekile nangalesikhathi awuwedwanga kodwa ubaba
uNkulunkulu uzoba nawe awuqalile umsebenzi uzawufeza empilweni yakho usazohamba phambi kwebandla ziningi ama-challenges azoba khona kodwa wena kufuneka uqhamuke ungumholi ophelele zonke izinto zizopheleliswa ngisho ekhaya uzoba ubaba ube umama kodwa yonke into ubaba uNkulunkulu uzokuhola endleleni uNkulunkulu uzokuba nawe ngalesikhathi ngizothi ubaba uNkulunkulu akazukukushiya kodwa kuzobiza ukuthi uma ngabe sedlulile mhlawumbe sekushaya uMonday sebehambile bonke abantu ibandla selihambile uma sekufika leso sikhathi wena bese ushona phansi utshela ubaba uNkulunkulu ngoba uzofika nawe umbhede ozolala kuwona ngoba lo mbhede iwona ozovusa izinhlungu uzofika nayo indlu ngoba le ndlu iyona aphelele kuyona kodwa ubaba uNkulunkulu ufunyaniswa ewusiza impela kuwena ngoba lwakho. kanti lo ungubani lokhu nomoya nolwandle luyamlalela amen. Ake sithi ke uyasiza sisho lokwathi uyasiza yena ke
sasesikoveni uyasiza ngeqiniso. Bakhona basizayo. Kodwa lo elithi iBhayibheli kanti ubani lo othulisa imoya ikwazi ukuthula imlalele aphinda athulise ulwandle luthule lumlalele. Kodwa lithi izwi likaNkulunkulu uyasiza ngeno kaKhumalo uyasiza noma ngabe kuthiwani noma ngakuthiwa seniphatheke kabi kangakanani. Kodwa lithi izwi lothulisa ivumvungu uyasiza. Isivumvungu lesi esidinga makuvuswe lolele akwazi ukuthulisa. Amen. Lithi iBhayibheli izwi likaNkulunkulu lithi uJesu wayethe akungenwe kulomkhumbi kuwelwe. Amen. Kodwa bese semkhunjini ababekuwona lithi iBhayibheli yayikhona neminye imkhumbi. Kodwa lo mkhumbi onoJesu lithi iBhayibheli bamazi abazomvusa nabazommemeza. Bakhona abasemkhunjini engenayo uJesu. Amen. Sibongela umndeni wakaKhumalo, sibongela ibandla lasesikoveni ukuthi okungenani basemkhunjini onoJesu. Amen. Lalela ngelathi izwi kaNkulunkulu uthanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Sigwele kanje kuright nempulamphula ngiyazibona mhlawumbe khona laba abangakhulumisani. Kodwa sikhema ukuthi sinendodana. Izosebenza kanjani indodana? Sinezinto esizithwele ukuya kwindodana. Ngelinye ilanga uMoses makahamba ayalela yowena ulwandle olubovu abantwana baseGibhithe bamrasela. Kodwa engikuthandayo ukuthi nesiquku sakafara amasoja beweze emuva. Lalela uNkulunkulu wagqiba bonke ngamanzi. Lalela manje asabheka ukuthi ubani ungihlebile, asabheka ukuthi ubani akangifuni, asabheka ukuthi ubani wenzani. Kodwa manginendodana nginobufakazi uNkulunkulu konke okuza kimi uzokushabalalisa. Hayi ngoba ngihlakaniphile, hayi ngoba ngiyazi, kodwa inkinga mina nginendodana futhi ngivumile ukuthi ngizohamba nale ndoda. Ngoba kuyahambeka nale ndoda, kuyahambeka nale ndoda. Sengihlala phansi uJesu Kristu ngelinye ilanga nyoni makazongena eJerusalema uyimbongolo lapho uyayibiza bayibetha kuye uthi bayithukulule. Abambuzayo batshela ukuthi inkosi yamdinga. Lalela angisafuni ukuhlala lapho kodwa ngifuna ukuhlala kule mbongolo. Le mbongolo yahlonipheka lela langa. Le mbongolo yandlalelwa izinto phansi ukuthi ihambe phezu kwayo. Le mbongolo ayihloniphekanga ngoba beyikhethekile, ayihloniphekanga ngoba beyitsindi bebamba imthwalo kangcono, kodwa le mbongolo ikhethekile ngoba inendodana. Bekuyinto nje imbongolo ebethwe ngaphandle